Nginibingelele, nginamukele. Uma umusha kule channel, sicela-ke ushaye usubscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa yilokhu esizobe sesikufaka. Nikhumbule ukuthi imibuzo eniyibuzayo ngizobuya futhi ngizoyiphendula ngevidiyo. Okwakho ukuthi ubuke ividiyo uyiqede, usubscribe, ulike, ucele phela nohleli nabo bezosubscribe. Obuzile-ke lapha kuma-comment usibuze ngomadlozana. Uthi-ke umadlozana usebenzani? Uma udinga-ke nawe umadlozana, uzothatha inamba ebhaliwe sikwazi ukuthi sikuthumelele yona. Umadlozana ungumuthi omkhulu wedlozi ongena emagobongweni edlozi. Uyalikhuphula idlozi. Ekukhuphuleni idlozi-ke uyaye uthakwe namaphakama. Kuya ngedlozi-ke noma ngenhlobo yedlozi. Uma kuyidlozi lasemanzini, uyaye uthakwe nephakama lasolwandle kanye neminye imithi yedlozi. Uma kungelona idlozi lasemanzini, uye uthakwe nephakama langaphandle. Umadlozana muhle kakhulu nasekucaciseni amaphupho. Ukhonze kakhulu yizangoma nothwasa. Muhle kakhulu umadlozana nasekugezeni idlozi. Uyangena-ke futhi ey'ndukwini ezimhlophe zokugeza amanzi amnyama. Kanti-ke nabantu phaqa nabo bayawuthaka emithini yabo yenhlanhla. Bayaye-ke bewuqhathe nezinduku ezifana nonhlahla emhlophe, iphuphuma, ivuma kubonga, uvuma kubangoma omhlophe, ngixolise, kanye neminye imithi yenhlanhla. Kanti futhi okumele ukwazi ukuthi uyaphalaza ngawo umadlozana. Kuyagqunywa futhi ngaye kugezwe. Le nduku yinhle kakhulu-ke uma igiya nomusa kanye neningizimu ngoba nayo yenza umuntu athandwe yidlozi njengoba izinduku umusa neningizimu. Kule nduku-ke kuye kusetshenziswe impande noma igxolo lawo madlozana. Lo muthi uyangena uma kugezwa umuzi oshonelwe. Impuphu yempande yamadlozana kuyaye-ke kumfimfithwe ngayo inyama uma kushoniwe. Le mpuphu inhle kakhulu nakwimikhuhlane. Iyaye ikhothwe-ke ikhothelwe ukwelapha umkhuhlane. Yenza inhliziyo ithande ukudla, ibe ne-appetite. Umadlozana muhle kakhulu nasekudonseni kwezamabhizinisi. Ngabe-ke nawe uyawudinga umadlozana? Usungasithinta-ke kwinombolo ebhaliwe ukuze sizokwazi ukuthi-ke sikuthumelele la ozobe ukhona. Ungakhohlwa ukuthi inamba yethu iyatholakala ephejini la-Facebook, ephejini la-TikTok. Ungakhohlwa-ke nawe ukusibuza imibuzo ofisa ukuthi iphendulwe lapha ku-WhatsApp, sikunike imininingwane ukuthi sisebenza kanjani. Kanti-ke kuningi okunye okukhona, izincwadi zikhona, izinsipho, eminye imithi ethakiwe eminingi. Okwakho ukusibhalela kwinamba ebhaliwe usitshele ukuthi ikuphi okudingayo. Siyabonga.